Sanibonani and welcome to Tonight. KZN Tonight podcast yakho lapho sibheka khona izinto ezenzakala eKZN. Siyakubheka nje kokunye kwamanye amazwe but into ebalekile kithi suke sibheka kakhulu iKZN. Ngihamba nensizwe ngilande kakhulu le enhlangano ishaya iginci ngayibuyisa ngathi ayize la izokhuluma ipolitiki yaZulu-Natal. Sihle mabuzo. Mase siphethe ke usobaba wethu njengoba silapha nje KZN umphemba Sompisi Godide siyakwamukela kuhlelo. Ngisathokoza kakhulu. Sithokoze Sompisi namhlanje sibheka uhlelo olubaluleke kakhulu bese kade sikhuluma noMavuso kakhulukazi ukuthi makukhulunywa ngamadoda suke kukhulunywa ngabantu abanenkinga eziningi kwesikhathi kodwa bangakwazi ukuthi bayibheke noma bayikhulume ngazo. Ngicabanga ukuthi sesiyivala nje lenyanga kuthini ukuphawula kwakho nje kuzo zonke izinto obukade uzizwa nezinto ke othi kuyisolution yazo mphemba. Well, umuntu unako ukuphawula ukuthi amadoda noma ubudoda qale kulokho kuthenini kusuke kusho izenzo. Iqhaza elibanjiwe ekwakheni isizwe. Sakhe izwe lethu nesifundazwe esinekusasa eliqhakazile ngoba ukuphila kwethu njengamadoda siphilela izingane zethu ukuthi siyenze umnikelo ukuthi mayikhula zithi obaba nobhuti nomalume abakwenzayo kwenza izwe leli esiphila kulona libuyelwe ithemba. Ngoba okukhulu ukukhala ngezinkinga ezikhona kuye kube nokuthi kubhekiswe kohulumeni noma kubhekiswe kwabanye abantu kanti kufanele sibuke kuthina kuqala ukuthi esikhathini esedlule okwakwenza kube nozinzo nobunye nobugebengu bungandi ngabe amadoda ayebambe liphi iqhaza ngoba uma ubheka into eziningi engahambi kahle kubalwa amadoda ngabe or gender based violence ngisho ngaye emajele abantu abaningi abasemajele amadoda more than 97% abantu besilisa. Manje ke lokho kusho ukuthi uma ngase amadoda yeke ukungenzi kahle lokho kungashintsha indlela kungashintsha isimo nje sesifundazwe nanezwe lonke. Manje ke siqala ingxoxo ke manje ukuthi sivuselele ukuba ke sixoxe ukuthi indoda eqotha indoda eyenza njani nendoda engakwazi ukuletha umehluko ngoba into esemqoka umnikelo. Uyazi ukuthi ngoJuly bekhundulwe uDr Nelson Mandela ngoba kukhona into umnikelo awushiyayo. Sesiphawuleke thina la KwaZulu-Natal kakhulukazi ubudondoshiyo bomntwana ongaphinda angene ngoba kunomnikelo awushiyayo. Sinawo amadoda esingabukela kuwona ongenza ukuthi nanoma umuphi kumuntu wesilisa athi ngifuna ukuba indoda mina eyoshiya iphunga elihle, ngifuna ukuba indoda eyoshiya umlando wokuguqula impilo zabantu, eyoshiya umnikelo ukuthi ngaba indoda abanye abangabukela kuyona abasakhulayo. Nanokuthi ke sibakhulisa kanjani ke abafana abasakhulayo njengamadoda. Yini singayenza ukuze nabo bakhule beqonda bengikhuluma nje ngokuthi okuningi kwethu akuqoshwanga phansi okuyindlela yokuphila nokukhulisa imindeni nesizwe. Kodwa obaba nokhokho bakwazi ukushiya. Thina sokwenza njani ukuthi sikudlulisele kuyizukulwane nezizukulwane sikupreserve. Manje ke ile ngxoxo besixoxa namhlanje ukuthi hayi ngoba kuJuly kuphela, hayi ngoba kuzoba August kuphela, kodwa nje inyanga zonke kufanele silibuke lolu daba lolu lokuthi konje indoda esithi indoda emadodeni suke kufanele ibambe liphi iqhaza. Bengixoxa nje ngokuthi la undini mina ngiyazi la kuseyihlahla seyihlathi kuzihlahla kuphela la kungekho konke lokubona namhlanje kodwa kwavuka indoda la namhlanje kunedolobha namhlanje undini ungabala angazi ufike kwavuka indoda. Manje ke yipi kenye indoda ezovuka ukuze nayo ishiyele umnikelo sonke esothi ngeke siyilibale leyo ndoda. Cishe usuku lwethu namhlanje belu uqala ingxoxo ebheke kulo mkhakha lo. So lapha legacy Mavuso yizwe legacy into ebalekile. In fact uma indoda kufanele ube nelegacy ingane zakho zingathi mase ishonile zingafuni ufike ethuneni lakho. Zikujabulele nje ethuneni lakho njengoba nje singabuka nalaba abanye abakhona ezweni bayakujabulela ukuyethuneni kaMandela ngoba bashiye legacy. Nabe IFP bayakujabulela ukuyethuneni kaMntwana waphi nangena. So amadoda kufanele lawo siwa emulate sonke. Siyabesilisa. Izeke iy'nkinga ziningi esifundazweni noma ezweni ey'bhekene namadoda.
kodwa kuphawulile undunankulu ngaphakathi ukuthi akunciphe bakithi udlame olubhekiswa abantu besifazane ngisho noma besiney'nkinga enganani umuntu angabe uresorta to i-violence. Actually i-violence ayilungisi lutho ikakhulu ebudlelwaneni makukhona eningabona ngasolinye ngabo manishadile nje nihlele lima nenkinga ufuna zilungiswe nje amicably so kungaze kubulawane. Kunjalo Mavuso, ndunankulu siyazi ngenxa yesikhathi kumele sikudedele kodwa khona lento le kakhulukazi kwinjejane yabafana abasebancane bakhala ngokuthi abanye babo sebeze becishe nokuyibulala ngepressure yokungasebenzi kanti ne-expectation yokuthi kumele bedelive kakhulukazi incindezelo iqhamuka kubantu besifazane even ko social media besho abantu besifazane ukuthi indoda must do this, indoda must do that, baze nabo sebanaleyo ncindezi. Yini esingayishiya nje sesivala parting shot kubantu abasebasha kakhulukazi abangasebenzi? Konke kunesikhathi sakho. Balekile ukuthi umuntu athi sebenzela impumelelo kodwa akuqonda ukuthi konke kunesikhathi sakho. Ithuba lempumelelo lifika ngesikhathi esifanelekile. Akufuneki ukuthi ke uthi wena usuzosondela ethubeni lakho bese ungasafiki khona ngoba usuthatha umphefumulo wakho noma usungene ezenzweni zobugebengu eseyizokuvimba ke manje. Kufanele masilwa silwele impilo engcono njengamadoda. Silwe ngendlela ezokwazi ukudeliver lokhu esikufisayo. Singalwi ngendlela ezosiphucana lokho okuncane esinako. Ngiyangithi mina kungcono ukuthi uhlale nomndeni wakho nilambe ndawonye kunokuthi wenze okungalungile bese umndeni wakho ngelinye ilanga ungakwazi ukuhlala nawe useyitokisini noma ungasekho emhlabeni. Sengathi ungamane nihlale nilambile kodwa nibukana nimoyizelelana kuba mnandi kakhulu. So ke wonke umuntu osohambeni lwekusasa fanele kazi ukuthi kubantu abaphumelele bavukanga sebephumelele banomlando kuneyibazi ikakhulukazi abantu abaphumelela ngokugqamile kusuke kuneyibazi abangaxoxela ngazo ongathi lesi sibazi wadlula kanjani wasibekezelela kanjani kodwa ngoba baqonda ukuthi uhambo lempumelelweni alulula bakwazi ukuthi bangasusa amehlo kulokho abakuphokophelele bakwazi ukuthi bangakhathali ukulwela lokho abakuphokophelele ngoba zintathu izinto umuntu okeke kufanele abe nazo. Kufanele abe nephupho, kufanele abe nefaith bese ba neplan. Mana lezi zinto ezintathu uyalihamba uhambo futhi liyafezeka amaphupho akho. Angefezeke ngesikhathi osibukayo ngenxa ukuthi konke kunesikhathi sakho. Afezeke ngesikhathi wena ungasasinakile. Ingakho kufanele ungasusika amehlo kulokho othi wena kusasa ufuna ukufeza. Inkulu kakhulu Mphemba ngenxa yesikhathi sosho sikudedele kodwa siyafisa ukuthi sesiphinde size kuwe sizokhuluma nje ngo400 days wakho use office si reflect there's so many comments amahle amanye namanye agxekayo kodwa sifuna ukuswathatha wonke siwathatha nako social media esihlale nje phansi sibe nale podcast ukusithathe through le journey yakho nje lo 400 hayi siyohlela ukuthi umuntu uyohlela ithuba Ndabezitha singacindezelekile njengosuku lwanamhlanje. Ngiyakuzwa Ndabezitha ngiyathokoza kakhulu sisazoqhubeka sikhulume nabanye sicela ukubonga kakhulu leli thuba Mphemba. Siyathokoza Kodwa thank you. KZN Tonight podcast egamukeni Shandu ngihambisana noSihle Mavuso and sikhuluma indaba ethinta kakhulukazi eKwaZulu Natal kanti ke into esenza sibelana namhlanje Solundi and asikwazi ukuthi size siyekude singatholanga usobaba usamukelile wasenza sahlala kahle la ekhaya wasesichazela nanokuthi lenkomfa yamadoda ngoba sesiyivala nje inyanga amadoda umalana nani. Mkazi siyakwamukela ohleleni iKZN podcast tonight. Angithokoza kakhulu umsakazi. Ngithokozele nethuba engipha lona. Siyathokoza nathi mkazi sike sakhuluma nondunankulu ekhala kakhulukazi ngezinto zokuthi abantu besilisa kakhulukazi abaseyinjejana encane kuningi okumele kwenziwe and kuningi okumele kubhalwe phansi and kuningi futhi okumele singabayekeleli ngoba kunama problems akhona abanye bathi take a girl child to work asiwaboni kodwa kakhulukazi lawa athinta abantu besilisa kakhulukazi asibancane kanti mase kuthiwa ebugebengweni ibona ababandakanyeka kakhulu esikhathini esiningi. Muhle lo mbuzo wakho. Thina njengomasipala waSolundi
akhona ama-forum esinawo. Yeah. Khona ngisho i-men's forum esinayo la engaphansi kamasipala wasolunda. Yeah. Njalo ngonyaka siba ney'nhlelo ey'thinta nje ngqo abantu besilisa. Yeah. Yabona nje kusasa umhla ka-29 besihlele ukuthi sizoba nomhlangano ofuze wona lo kandunankulu. Kodwa-ke ngokuthi namhlanje-ke bese kukhona okandunankulu. Sizophinde futhi sihlele njengomkhandlu ukuthi ikuphi lapho esingayobeka khona lo mcimbi wethu esivamisile ukwenza unyaka nonyaka othinta bona abantu besilisa. Uyazi Mkazi, khona lento abantu asike sayithinta nomavuso siza lapha sikhala ngokuthi i-pressure eningi ikuse kubantu besilisa ngoba ukuze ulobole kumele kube ulobole wena umuntu wesilisa. Ukuze kwakhe kumzi kumele kube wena oba inhloko. Iyayishaya kakhulukazi intsha yabafana ungasebenzi. Impela uyabona nje masikhuluma ngobuholi nje. Ubuholi phela buqala ekhaya lapho usuka khona. Ukhuluma lapho ngomuntu wesilisa owubaba. Yeah. Ukhuluma lapho ngomuntu okudingakala ukuthi avikele, akhombe indlela, enze konke. Kodwa-ke impilo esiphila kuyona njengamanje sithola sesine nama-challenges amaningi nezimo-ke okuphilwa ngaphansi kwazo. Kodwa-ke lo mhlangano ofuze lo wanamhlanje engibona ukuthi mina sifanele kwasithokoza kundunankulu. Ngoba izinto ebeyikhulunywa lapha izona zinto vele okudingakala ukuthi thina njengamadoda sazi ukuthi usuku nosuku mazivuka lokho bekukhulunywa laphaya kuyamhlangano okuningi kwakhona siyakwenza usuku nosuku ngoba impilo yethu emakhaya ixhomeke kakhulu ekutheni wena njengendoda, wena njengenhloko yomuzi usazi isitori sakho. Mavuso, njengoba sibhekene nale nkinga esinayo Mkazi, ikakhulu kunale perception yokuthi amadoda asuke emakhaya wona beyabe nodlame. Futhi sine challenge ke kwaZulu Natal. Ngiyacabanga ukuthi uyayikhumbula inkulumo enziwa umhlonishwa uBhekicelo wakwabo Minister wamaphoyisa ukuthi kwaZulu Natal i-province enodlame bibe ney'ngane. Siyazi nokuthi nje indawo yasolundini ine-stigma sokuthi i-produce amadoda anodlame ney'ngane. Yini nje kwayo mhlawumbe ukusiza amadoda ukuthi a-understand ukuthi udlame is not a solution either against umuntu wesifazane or any other person. Njengoba kade ngisho nje ukuthi mina sinawo ama-men's forum. Ama-men's forum awagcini nje kuphela ngokuthi kukhulunywe ngawo ezingeni lami njengemele. Kodwa kusukela emawadini, iwadi newadi ine-men's forum. Lapho khona amadoda esigodi, amadoda ewadi ayikhuluma khona lezi zinto lezi ey'thinta inhlalo yabo njengezakhamizi. Ngakho-ke ilelo qhaza thina silibambileyo njengomasipala ukuba sibasapothe ey'nhlelweni ezisuke zisukela emakhaya. Ngiyangibona Mkazi ukuthi nibe la khona kuhlangana kakhulu amadoda ingoma. Ngabe nakhona niyahambisa lo mlayezo ngoba ngibuke nje ingoma enike nayihlela ngonyaka odlule nalena niphinde nizoyihlela. Ngibona igcwala amadoda lapha niyalihambisa leli vangeli lokuthula. Impela kunjalo. Yabona nje ngeviki ledlule ade sibabizile bona labo abengoma okhuluma ngabo. Sikhuluma futhi sigcizelela ukuthi kusukela nje kwase ekudalweni kwethu imvelaphi yethu. Ingoma iyona esikhule ngayo. Uma ukhule ukhipha ingoma uba clean, uba discipline. Sikhuthaza ukuthi phela uma ugqoka kahle o-Brentwood laba bagqokayo uma sikhipha ingoma ney'ntombi ziyasondela kakhulu. Ngaleso sikhathi isondela intombi ukuya kwakho ebhodleleni etshwaleni lelo thuba lelo awulitholi ngoba usuke ubhizi nento ezokukhulisa, usuke ubhizi nento yokwenza ukuthi ukwazi ukuba ubaba womuzi kusasa. Ikakhulukazi-ke lelo vangeli silitshala ey'nganeni lezi zethu ezingabafana eziyintsha. Cha Mkazi, usungikhumbuza enye into lana. Kukhona insizwa yakwaZulu la kwamaphumulo. Umuntu mayenza into wrong ngithi mne ibhinqa ke leli bese athi ke cha kulona akona amabhinqa nawo. Kunomehluko phakathi kwebhinqa nendlavini. Wathi amabhinqa ayiphatha kahle. So kuyiqiniso lokho ukuthi vele amabhinqa wona anobusoka. Awunobusoka futhi-ke alikho ibhinqa engathini
ehlala ngcolile. Yeah. Hayi. Insizwa njena iyinono. Mkazi bonke babuke kahle abantu abakhipha ingoma bangamanono. Bangamanono. Yeah. Right. Banesolo. So labantu abathuka indlaba kona. Hayi. Mkazi a quick one sesizovala nje ziphathi short yethu. You mentioned something ebalekile utshwala. Kakhulukazi kwintsha. Njengosopolitiki ni bold kangakanani ukulushumayela lelivangeli lokuthi utshwala buyingozi kwintsha ngaphandle ukuthi nisabele ukuthi hey sizokhuluma kanje silahlekelwe yivote. Cha siyakhuluma thina. Yeah. Siyakhuluma thina kodwa phela iyalo zethu sisuke sinethemba lokuthi mase sibatshelile abantwana bethu. Yeah. Ukuthi uphuzo lolu uma uzoqhubeka ngalo umuzi beke wakhe sinalelo themba lokuthi esikhulumayo kuzowela endlebeni ezizwayo ngeke ke siyeke njengabazali uba sifakele lo vangeli enganeni zethu ukutshwala abunayo imibekela phambili. Hey siyabonga kakhulu ngoba umavuso unokuhamba indawo njengo New Hope mayifikile la. I hope bayisefikile uyoqhubeka leli vangeli ukuthi hayi ehlisana etshwaleni liqinise ebusokeni wakhiwe imizi. Siyabonga kakhulu mkazi. Siyathokoza kakhulu sithokoza. Njengoba ubona sahleli la uLundo olumahlikihliki ondini the KZN Tonight podcast sikhuluma kakhulukazi indaba ethinta iKZN njengoba namhlanje sila oLundi sibheka uhlelo kaNdunankulu ade nalo lapho khulunywa khona about abantu besilisa bese livalwa ke uhlelo njengoba ubona inyanga isiphela kodwa sesibheka nje izinto uNdunankulu ayithintile eyithinta kakhulukazi amadoda kanti ke sihleli ne celebrate la khona lapho Lundi uGuza uMntamthalane insizwa lena edume kakhulu ngemicimbi MC nanokuba indoda ke aphinde abe ubaba ubhuti umalume Guza welcome to KZN Tonight podcast. Ngiyabingelela bhuti Nkini. Ngibingelela man. Ngiyabingelela baba Nkini. Ngakhula ngikubukela ku TV. Yes. Yeah. Namhlanje unami. Namhlanje nawe kanje. D'accord. Yeah, actually achievement. Achievement. Oh, no achievement, but achievement. Kodwa kufanele ngene bank. Yeah, phela nina na iLundi phela izinto ezitheni nje ziyaniphuthela yabona. Ayishado achievement. Yeah, siyakubonga. Ubona uNkini achievement. I know what you did. Siyakubongela mfethu. Quick one mfethu, what do you make out of usuku la namhlanje? Namhlanje ngicabanga ukuthi le initiative uNdunankulu wakwaZulu Natal ayiqalile ukuthi aqoqa amadoda kanje lokho kukodwa nje kuletha umqondo othize ngamadoda ngoba sazi ukuthi nje abantu besilisa mabehlangene kuyiwa kuyaphozwa kudliwa inyama ingoma kuphela uyabona inhloko sekuphelile kodwa ukuthi baqoqo kanje uhulumeni I know kuyamangaza kakhulu. Kumuntu atengekho la namhlanje yini le uNdunankulu nabaholi nezikhulumi ebeyikhuluma ngayo ukuyiphatha komuntu wesilisa sibhekene nesimo esingesihle esithinta i-gender based violence noma ke i-both ways kodwa ikhuzwa kakhulu kubantu besilisa so ukuyiphatha kwabantu besilisa indlela esiphatha ngayo abantu bethu omama emakhaya ogogo ziningi kakhulu indaba edabukisayo ethinta abantu besilisa ezenziwa yithi thina abantu angifake phakathi ezenziwa yithi thina abantu besilisa sizenza kubantu besifazane singagcini futhi lapho umuntu wesilisa nebhizinisi uyabona ukubuyela phansi enhlabathini bekukhona kanye nongqongqoshe wezolimo namhlanje umuntu wesilisa ubuyela enhlabathini kwaZulu veleke nje kwakuphilwa kanjalo hayi thina ngalezi ikhathi zethu asikubona okuningi thina sikhule sokwama conflicts yeah kodwa ngiyazi ukuthi ikhathi zosihle
bekulinywa. Iyahlekiswa lento inzima lento yokuba nomzimba omumbi ngoba vele kuba ngazuthi umntana yabona thina asiluzanga thina amaphisi ngiqala ukuwabona lapha e-hostel uma eyogada lapha. Kodwa-ke anyway mfethu on a serious note nje inyanga yamadoda le amadoda abhekene ney'nkinga ey'ningi. I know ukuthi there are so many people who believe in you, they follow you. What would be i-message ongaba nayo emadodeni ikakhulu kulesi khathi esiphila kusona ngoba amadoda anengcindezi enkulu, abanye ababo bakhona ukumelana nayo, abanye babo ba-abuse utshwala bagcine sebedlalezi inkinga ey'nazo. Ungathi nje emadodeni sike nje siKwaZulu Natal noma siyisifundazwe sidume kahle nje. I'm sure ukini uyazi ukuthi uma uhlala eGoli ukwathi usuka KwaZulu Natal kuvele kuthiwe hey Mathuli yabona ubeyicele wathi uma kuzokala kunenkabi nje we must know ukuthi kunomuntu waKwaZulu Natal. KwaZulu Natal. So iyona image esinayo manje. No, engingakusho nje emadodeni ukuthi ziningi izinto ezistressa amadoda nabantu besilisa. So ngingathi nje emadodeni phusha ngephesi yakho. Ngineminyaka cabanga ukuthi mhlawumbe ngiphethe kwa 12 lo. Nginonkosikazi ngishadelwe. Awukwazi umbekisana. Cha ngaze ngimbekisana. Kodwa emshadweni nami ngishadelwe anyway. Uyazi emshadweni nama differences. Akubi akuhlezi kumnandi. Kuba khona umhlwana kodwa ayithi usefuna uzushaya omunye umuntu. Hayi no awukwazi ukumbeka isandla. Ngingathi nje amaphutha esiwenzile asixolise. Asixolise kakhulu ngoba abanye banamaphutha okubeka isandla, abanye abafana nami banamaphutha averbal, yabo, verbal abuse. Yabo? So mina ngibuye entweni kanjalo. I like that point because kunomuntu othena at least unkosikazi wami ngimshaya. Kodwa verbally amagama wakhulumayo amtshela nokuthi awumuhle ngalowo ndlela. Leyo nto ifana nokuthi usumshayeli. In fact kufana nje nokuthi phakathi nesonto nje indoda ubuya endlini nokutshwala ngoba that's abuse. Anga understand uma ukuthi ubuya nokutshwala ngeweekend mhlambe ubaba bese stokfeleni labe i-hostel stokfela yasiya niphe imhlabela isihlaba seneyahlake sekulethwa nesimino. Understandable. Mana mavusi. Usitha amadoda angaphuzi phakathi nesonto. Cha. You know, mina I'm very proud of my late father. May he so rest in peace. One of the things that I learned from him was that ubaba utshwala eqala ukuphuza ntambama, and during the day he was home. So later I asked him ukuthi why abaphuza nje choose ukuthi utshwala aqale ngabo 4. Wathi njengoba nabafana la ekhaya benilale nabantu abadala ngizoshaya nibe nezifo. Nama ngubona uhamba unjikiza. Ungathi ungihamba ende ngithi kwenze njani yabona. Ngisheshe ngibone nguyise kwabantu besintu bakulala. Wathi manje makuzothi weekend ngo-10 sengidakiwe. Angeke ngiyibone zonke lezi zinto lezo yabo. Wathi phakathi nesonto ifocus yakho ufuna ibe semsebenzini. Umqashi wakho akuthembe. Azi nje ukuthi manginike ushando lo msebenzi lona ngomsombuluko ngolwesine uzobe sewuqedile. Yiko ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi obaba bethu dala wayeke ethi ngolesihlanu afike ekuseni ngo-10 emsebenzini. Uthi siyambuza athi umlungu usheshe wangidedela nami. Ingani umsebenzi babe wenze kahle umlungu uyabona lo msebenzi usowenziwe. Why should I keep these people here? Let them go home. So nayo leyo kabhiza utshwala kufanele nje siyiqaphele kakhulu. Yabo there's nothing wrong with ukuphuza. Abomi wabaphuza. Kodwa nje asinciphiseni kube nje ukuthi ngaleyo Saturday noma usuku oluthile noma iSunday. So siyavumelana ukuthi utshwala kwesisikhathi is another form of abuse. Kakhulukazi kubantu osubuna. Exactly. You are abusing them. Remember ukuthi sinama limited resources. As a family people. So you can't be spending 1,000 ukuthenga utshwala ethi your family is hungry. That's another form of abuse. And awuphuzi nabo. Exactly. Uphuza wena. Exactly. So lento yamajida le yokuphuma ushisa nyama and ufika uphuza utshwala udle 2,000 rand, 2.5 to 3,000 sometimes. Ubuye ekhaya uzonikeza uondla ingane yakho ngo500 rand. In fact that's another form of abuse. Angikholelwa mina ukuthi ingane emaye yakho wazi nawe ethe yakho kufanele uzotshelwa inkantolo ukuthi yona kuzutshelwa inkantolo. No.
inkantolo ayingeni nje kulezo ndaba lezo ukuthi uma waya ngisathandani naye noma sesixabene noma kunezilethi lengane ayingeni kuleyo nto nje kufanele sikwazi ukuthi mase amadoda sonke kumqoka ukuthi ijabulise uhambe uyohlala mina nje ngijwayele ukuya hostel kwamasho sithi inhloko sithi inhloko mayiphuzela imini of laba koloko omhlophe lo umzambi abadla hayi laba phanje mina ngabeka kudala utshwala ngabe sengafa bese ngaphuza dala izitha zami iningi yabo kuzazi yabo siyabonga kakhulu mfethu sibonge nje nanokuthi umphakathi wasolundu nikwazi ukuthi undunankulu mayehlala ikhona lengaka nisondele kakhulu abantu besilisa siyabona inqwaba insizwe ezikhona la khona nanamabutho as well nyani niyatshengisa ukuthi niyayizwa lento ayikhulumayo undunankulu futhi kanisho ukuthi hayi siyasukela phela isikhathi esiningi abantu besilisa amanye uma ukhuluma nabo vele khala ukuthi hayi bangisukela yini ungakhulunye nabantu besifazane but nibona indlela engathi nisukumele phezulu ngayo lolu daba lukandunankulu no ngicabanga ukuthi nje ezabantu besilisa kubalekile ukuthi sifunde emaphutheni bese senza kancane so nje lokho kwenzakalayo ekubona our first citizen kwaZulu Natal esukumela phezulu udaba labantu besilisa hayi kuyasithinta kakhulu unazi ingane ngaphandle komshado awunayisho cha anginayo cha azike ngizazi you know ukuthi kuna lento le abayikhuluma kakhulu abantu ababekhala ukuthi thina abantu besilisa sinakho ukuthi ingane lezi esuke ikhulele ngaphakathi emakhaya siyayithanda ukudlula lezi esuke zingaphandle sithitha kangconywana kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi ke vele la ekhaya zidla lokho kukhona yonke into isukungesiyo but ingane mase ethi yena kwesinye isikhathi naye edele more ukuze ingane iphile lesele niphilayo la icekeni no into ekhona leyo noma mina ke ngingakaze ngi-experience mina ngingane yomalume ekhaya sikhule sibathathu sakhuliswa umama enendlu ngake ngathi hayi umuzi kamama kwathiwa cha indlu yakhe ayi isizulu hayi so angaze ngi-experience lokho kuba ngaphandle or ngaphakathi emshadweni angaze nje ngikhulele emshadweni but ke lezi ezami ezo2 engizaziyo ezangaphakathi I try by all means ingane zamantombazane try by all means ukuthi ngizama ukuba a good father I hope noma vusu uyezwa ngoba ungomunye wabantu laba unengane engane information confidential unganginikeza nje roughly no kahle mina ingane zami incane nje aziningi kakhulu ziwu3 enesengiqedile ukuzala you know lento yokuzala kakhulu ibihluphe le omama bazo ubaphatha kahle hayi bayi mama oyedwa bazala umama oyedwa ukuzala kakhulu kuyahlupha ngani ke mavuso akufuna ama-resources ethu esinawo ezamadoda unlimited so kufanele ube nawo ukuthi amandla ami angaka kufanele zonke lezi ngane ijabule kuzo zonke izinto ongazenza empilweni make sure ukuthi iy'ngane zakho you give them the best education yazi education sizana ngani you can go to Australia and establish yourself there and live lento yokungafundisa iy'ngane yazini igcina ubona na into eyenzeka la ma-political parties lento yama-BGMs sebebulalana abantu beshayana ngehlalo ngoba the fact that they don't have education the only opportunity abanayo yokuphila ukuthi umuntu abe yi-council noma besicashala la sikasihlala athi abantu social media now exactly so if education if there are no opportunities good education if there are no opportunities in South Africa she or he can go to another country and migrate and live there. Make no mistake, the South African education system is up to international standard. But what has happened is that they've destroyed the education as a malokishin, as a makaya. Of course, you know, it's because ingane zabazida. But give ingane zako the best education, healthcare, and then you'll be fine. Yeah, good. Mina ngizele mavuso kodwa ke ngizele kahle 80. No, well, you can add 2. No, ngiya-understand phela wena vele mancane kimi sona ndisisibongo yabona abantu bakwathanda ubancane ngiyacontributa lapha ndisisibongo phela isibongo senu siyashabalala basawu10
ngisalinde lapho ukuthi ed abanye abawu7 be17 no ukuthi ngiyayi-afford ingane zami at least Okay. I don't have a problem angiboni ukuthi ngizoxhaswa uhulumeni so lokho ngenxa ukuthi ngiyakwazi ukuyi-afford angikabi inkinga mhlawumbe ngohamba ngibe nayo kodwa-ke njengoba ubusho nje mavuso kubalulekile ukuthi umuntu ayiqale nanokuthi azi ukuthi engahamba egcine phi ney'ngane zakhe ngoba uzogcina usuba ney'ngane ezikuthukayo ngenxa yesimo owazifaka kuzo. Nanokuthi nje phela it's a choice ukuthi ngoba uNkulunkulu ukunikeze as much as wena ufisa. Uma ufisa ukuba na50 ungaba nazo ezo 50. Hayi ngeke usuyaganga lapho. Lento ukuthi zalana nandi ufithatha serious ngenye indlela. Ukuthi zibe ngeke ngehlabathi zolwandle. Wena usufuna sibe ngeke ngehlabathi zolwandle ngempela phela. No, thanks so much because siyabonga kakhulu mfowethu and all the best emsebenzini wakho sengathi abantu baqhubeka and bakubhook as well. You are a greatest performer when you're on stage. Wow, and so all much. the best mfana ngithi. Yeah, thanks man. Thanks so much. Yeah. For Sure. Good. Yeah. Thank you. Ngiyajabula mfethu ukubona Sandile. Jabula phela. Yeah, ngijabule kabi nje ukuthi hawu kule forum engaka sengibona yona usula wena la sengiyakhumbula ukuthi wamanye amadoda engiwahloniphayo in terms of ukulwa ne-GBV KwaZulu Natal nokwakha amadoda aqotho na akwazi ukumanage ama-emotions awo. Ngiyakhumbula yethi waba amadoda okuqala ngekathi isilo umhlokombane esabuza siqala uhlelo lokusoka amadoda ukuthi amadoda awasoke kahle kahle amanguni onke ayesoka nje kodwa kwaba ukuthi ilembe ngaleso sikhathi lalithi akwazi ukuthi abafana bangahlala 3 months entabeni ngisho bayusikana namajwabu kwaye kwakanjalo ukusokwa KwaZulu kwase sekuba nomthelana lezi zinto zamanguni ngoba nazo zazingeke zi-afford ukuthi kunempi yakwaZulu ezayo ukuhambisa abafana I'm sure abantu abaningi abayazi i-history of imfecane imfecane it was when ama-kingdoms wawuthola ukuthi isibongo sakaShanda Sincane siyasisabe sakwaZulu nomkhosi bakwaZulu bahlangane nabakwamdluli bazakhe babe isizwe esikhulu ukuze bazokwazi ukumelana noZulu. That's how we are seeing these larger African kingdoms, more especially in Southern Africa. But in the past wawuthola nje ukuthi umuntu unesicakokwana sakhe isicakokwana but ake sibuye kulo dabula namuhla uthini umlayezo wakhe emadodeni siphetha nje lenyanga amadoda kakhulu nje namhlanje usuku ukuthi siphetha inyanga yamadoda. I think enye yezinto ezimqoka ekufanele sizikhulume singayishiyi le yokukhumbuza amadoda i-responsibility yawo which is most of the time to provide and also to protect. Sifuna ukuthi sikhande amadoda azokwazi ukuthi even abantu besifazane behambe kunyamela ebusuku make bezwe uzilo muntu wesilisa bazi ukuthi sebephephile manje. There's a man around asakwazi ukuthi kungaba khona into embi engasehlela. So basically umlayezo nje omkhulu kakhulu iloyo nokuthi amadoda ayilwele lento ukuthi angasuki kwi-position asuke enikezwa yona uNkulunkulu abese ezehlela ngenzansi agcine senze izinto eziphambanayo ney'hlukumeza abantu besifazane. Mfethu ngicela siphinde siphile kuleyo kusoka siyazi ama-benefits ayo ngiyazi ukuthi wena wayenza kakhulu leyo ikakhulu ngesikhathi nje umhlokombani uthe amadoda awabile kusokeni. Ngicela sidlulise umlayezo kula madoda ukuthi kumqwani ukusoka nje emntwini wesilisa in terms of ukuba clean and in terms of ukuvikela izifo. Ngiyazi abanye abantu abalifuni lelo vangeli kodwa kufanele selishumayele. Just into that to interject ngoba kunabantu besifazana abakhulisa ingane zabafana. Exactly. And ubaba akekho. And khona ezinye zezinto angeke akwazi mhlawumbe ukumchazela njengokuthi wena uma umuntu wesilisa nje uchama nengane yakhe yabona ukuthi khona ongafani. So kuyizana nongibinde ukuthi ushaye age engaka. So for a single mother raising a boy who's getting into teen stage, what is the right age yokusoka njengoba mavuso ebuza ukubaleka kwangempela kokusoka? Kakhulu ngalo mbuzo loyo. Ngoba isikhathi esiningi eSouth Africa sine-generation eyey'ngane ey'lahlwe ngobaba bazo. So most of them bakhuliswa omama. The most important age noma i-age esuke sibaluleke kakhulu ukuthi umuntu angasoka ngayo is age 12.
yes ngoba lokhu kusuke senze kwenzela ukuthi abe yingxenye yaleyo decision ngoba uma izosoka esemncane noma esokwezalwa angathi methi 18 years athi no ngiyahamba ngovula icala nangisoka ngingazange ngize funny enough I was not part of this decision ngomunye wabantu abakhula ingasekho I realized that actually ngathi ngicela ukuyosoka kodwa hayi wena so yeah, I think one of the problem of soka, yes, I'm sure you remember seeing Swaziland at some point in this. So the government there took the decision to have a soka. So ngiyathi kanje ukuthi kusexual South Africa baqale ku12. Angazi for what reason. No, he mentioned the reason. Yeah, and it makes sense. You need to be part of the decision. But, if my memory is serving me well, I think I'm actually there. Ningane mine 2-3 weeks. Umfana soka. It's their culture and it helps them. I-culture yabo nje mayiqeda nje 3 weeks angithi they even have into ekuthiwa i-female circumcision. Exactly. Yes. Uphehla someone. Yes. Yeah, so they remove this part eyenza ukuthi umuntu wesifazane afune umuntu wesilisa afune ukwenza ucansi. So kuba ukuthi mawusukhula wena usushada usuyojabulisa leyo myeni wakho kuphela nethi uthi ungahalela enye into noma awanelisekanga. But getting back to ilento yokusoka ukuthi into emqoka kakhulu into ye-hygiene nokuthi you cannot easily contaminate izifo ezithelelana ngokocansi uma usokile. That is why sasithi ku 60% safe. Yes. Ngoba in fact masosokile 60 you have eliminated to 60% or 34. Akufani nomuntu ongasokile nje ovele athi esuka nje ebhuda phezulu kwesifo. So ukusoka nje kusiza kakhulu isifo esifana naleso. And also nokuthi inyama le engaphambili iba nomthelelo ekutheni inga-elongate indoda mayisuke ibandakanya nocansi kusheshe kufikwe la kujatshulwa khona masokile siyakwazi ukuhamba ibangani ngoba impahla sesikuyimpahla. You also remember ukuthi part of ezinye zezinto ezenza imishado ye-collapse iyona lento ekhuluma ngayo ukuthi makushadiwe phela ufuna uma majabule ukuthi wonke ingane zala ekhaya aphinda ajabule naseCameroon. Yeah, but nje lastly kune perception yokuthi nje amadoda kwaZulu Natal they are violent in the province is violent. According to you, when isifundazwe usambe sonke ufundisa and everything, what can be done to deal with this? Ukubheka kakhulu indaba ye-age. Siqala kwi-age engakanani. Also ukubheka futhi ukuthi athini family life yabadoda amaningi akaZulu Natal. Ngeke ngasho ekuqaleni ukuthi sikhulisa amadoda amaningi akhulela ingane eningi elahlwa abazali. Exactly. So when they grow bakhula benale mentality ukuthi akekho umuntu ababukela kuye no role model naye ekhaya egcekeni. Baye khona omalume abadaka utshwala babuya bakhahlela izitsha la mase bebuya ematshwaleni. Ayikho indoda akazi ukubuka kuyona ukuthi hayi nami mase ngikhulile ngifuna ukuba njengale ndoda le. So ezinye zezinto esingazenza ke nesicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi si-introduce is to go district by district sidemarcate indawo la sesitraine khona amadoda ngokuyiphatha nokungabi violent bese siyayidemarcate leyo ndawo njenge violence free zone ukuthi la kulomphakathi akekho umuntu othinta umuntu wesifazane akekho umuntu violent. If kuyenzeka lokho it is something that is foreign in that community and it must be dealt with. Thank you very much. Sabon Kulumdluli. This is KZN podcast. City KZN tonight because it doesn't esifundazweni and the podcast go to YouTube, subscribe uzokwazi ukubona wonke ama podcasts wethu, but you can also find us on Facebook. My name is Ukini Nqaba Shandu and ngihleze ngihamba ke nendoda ejazi
Leli jazi lami leli kukhona abazoyibuza ukuthi kuleya podcast ya last week leli jazi belikhona nalo likhona. Cha, ilona jazi lami engithwele ngalo. Ngeke uzungenzele lutho nje. Mangigqoke lona bulletproof. 90 nje iyangazi ukuthi mina nginokudriver nje ngiye lokishini ebusuku ngo-1. Thothi ngilambile yabo ngivele ngifuna udrive ngiye lokishini. Mangigqoke le jazi ngeke ungenzele lutho yabo. Thank you. Igqaba buya nazo leSwatini kwangwane. Siyabonga kakhulu. Sizobonana futhi ngohlelo lwami. Thank you siyabonga mfethu. Thank you. Siyathokoza kakhulu.